1, 2, 3, 4, 5. Kuyini lokhu? Isiphepho. Walex, shesha ucashe endlini yami. Kusho isiphithiphithi. Hawu, cha, izinombolo namabhola kusakazekile. Ngakho singenzenjani manje? Akukho, sizothola. Amabhola aluhlaza okwesibhakabhaka asephathekile. Amabhola aphuzi nawo aseqoqiwe. Amabhola abomvu asekhaya. Baba, lokho bekukuhle. Olandelayo umbala onsomi. Wo, inombolo yokuqala. Alex, bheka izithelo. Mhlawumbe kukhona inombolo ngaphansi kwazo. Masihloleni. Cha. Ubhanana ophuzi. I-dragon fruit. Amagilebhisi. Iapula. Thank you. Wo, inombolo yesibili. Wo, enye inombolo itholakele. Yebo. Wo, Alex, lawa amabhaloni. Masibaleni ukuthi mangaki. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Asibone ukuthi yini ngaphakathi. Yebo. Wo, olandelayo usukulungele. 3, 2, 1. Yebo. Wo. Elibomvu. Wo. Lindela. Ufuna ukuzama? Yebo. Qaphela. Oh. Wo, bheka, Alex. Inombolo yesithathu. Kusasele izinombolo ezimbalwa ezitholakalayo. Yebo. Ngeke sithole inombolo noma kuphi. Sidinga ukubheka ngokucophelela. Alex, ngiyitholile. Kepha udinga ukuyikhipha lapho. 4. Yebo. 4. Zonke izinombolo sezikoqiwe. Yebo. Sisashoda ngezinye izinombolo. Alex, nginokumangala kuwe. Ziningi izimo. Ngizokwenza noma yini kumuntu ongabiza zonke izimo zami. Zihambe kuphi zonke izimo? Kumele sizithole. Masihambe siyofuna. Yebo, masenze kanjalo. Kumele ngihlole lezi zikhwama. Lena yi-alfabhethi. A, B, nos. Azikho izimo lapha. Oh, wow. Igcwele ama-marshmallow. Cha, akusilona ukudla okunempilo. Wo, kupholile kakhulu. Isiyingi. Kuyiskwele. Akukho isimo lapha futhi. Two, masifune isimo. Yebo, ngithole isimo. Isimo siyirikhathangile. Ngicabanga ukuthi le yindawo yokufuna isimo. Ngicabanga ukuthi kukhona okufihliwe lapha. Masihlole. Yini? Ah. Masifune okunye. Kuyacasula, phonsa kude. Kwenzenjani ngaleli cube? Ngempela akukho simo kuleli cube. Ake sihlole elinye. Masifune isimo esincane kulama cube. Ikuphi? Ngitholile. Isimo siyiskwele. Masifune isimo. Masihambe. Azikho izimo lapha. Masidlulele kule elandelayo. Cha, angiboni zimo nhlobo. Kusele ezimbili. Azikho izimo lapha. Ake sihlole eyokugcina. Ngicabanga ukuthi ngiyabona okuthile. Ngiyitholile. Isimo siyitrayangeli. Kumele ngenzeni lapha? Mhlawumbe. Ngakho ngenze kahle yini? Ivan, lena yindawo yamabhola, hayi wena. Kusobala, Linda, uzwile yini lolo zwi? Okay. Mhlawumbe kumele ngifake amabhola ngaphakathi futhi ngifanise umbala. Ngakho ake sizame. Ukuzama one. Yebo. Ibhola elinombolo 2. Okokugcina kuluhlaza okwesibhakabhaka. Ngikwenze, ngikwenze. Linda, kodwa ifomu lami likuphi? Zama ukuthola. Ha ha ha. Ukuthola kuphi? Ngempela, kunamabhola amaningi lapha. Ngingayithola kanjani leli faka elincane? Oh, kukhona okuthile. Ngikutholile. Kuyisiyingi. Ucashelephi? Hem, ngiyabona okuhlosiwe. Ungihlanyela yini? Lo mumo wenhliziyo ufike kanjani lapha? Akukhathalekile, ngidinga ukukuthola. Lokhu akulula kangako, kodwa ngidinga ukukuthola. Maria, hamba. Lokhu akuyona inhliziyo. Wow. Ngilitholile. Ngikwenze. Futhi okokugcina, mumo wenhliziyo. Kulungile, Ivan, ulungele ukufeza isifiso sami. Kulungile, zama, biza zonke izimo. Izinhliziyo, unxantathu, isikwele, uxande, isiyingi. Umsebenzi omuhle. Yisiphi isifiso sakho? Ngifuna wenze umsebenzi wami wesikole zonke izinyanga ezine. Kanjani? Inselelo yobuciko. Luhlaza. Phuzi. Luhlaza okwesibhakabhaka. Bomvu. Hawu. Amaqanda agcwele ubende. Imibala eminingi kangaka. Ake sibone esinakho lapha. Phuzi, luhlaza noluhlaza okwesibhakabhaka. Oh yes! Oh, imibala ekhanyayo. Ngithanda le mibala ngempela. Bomvu, onsomi, pinki, luhlaza nopopayi. Ngiyathanda ophuzi noluhlaza okwesibhakabhaka. Ophuzi noluhlaza okwesibhakabhaka. Hawu. Imibala engiyithandayo. Opopayi, bomvu, mhlophe. Bafethu, nilungele inselelo yobuciko. Linda, kufanele sishintshe izingubo zethu kuqala. Kulungile. Hawu, ngiyawuthanda lo mkhuba. Sizodinga lokhu. Hawu, kahle. Nilungele inselelo yobuciko. Yebo. Let's go! Woohoo! Hawu. Fantastic. Yisikhathi sami. Shonsomi. Okay. Woohoo! Luhlaza Let's go! noluhlaza okwesibhakabhaka. Woo! Aha! Ake sisizame lokhu. Umfanekiso wami ubizwa ngokuthi uthando ngoba ngifaka uthando lwami kuwo. Kuhle. Oh yes. Umfanekiso wami ubizwa ngokuthi injabulo ngoba ukudweba kwenza ngijabule. Kuhle. Umfanekiso wami ubizwa ngokuthi ubumnandi ngoba ngiyazijabulisa kakhulu. Kuhle. Umfanekiso wami ubizwa ngokuthi kuhle. Kuhle, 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 kuhle. Hello. Hi. Venus. uMars, Umhlaba. iNeptune. Yebo, yebo. Ake sihambe. Hamba, hamba. Ilanga liyisikhungo sohlelo lwelanga lwethu. Ngaphandle kwamandla elanga, besingeke siphile. Bafana, niyazi ukuthi kungani amaplanethi ezungeza ilanga? Cha, ungasichazela. Ngiyacela. Yebo, isizathu esiyisisekelo sokuthi amaplanethi azungeze ilanga ukuthi amandla adonsela phansi elanga abagcina ezinkanjini zabo. Uma ilanga belingekho amandla adonsela phansi kumaplanethi, bengazohamba kude nezindlela zabo ezijwayelekile futhi bangashayisana neminye imizimba, okungaholela ekubhujisweni kwabo. Kanje. Bafana, nifuna ukuthola okuningi mayelana nohlelo lwelanga namaplanethi namuhla. Ngizifundisile futhi ngilungiselele into ethokozisayo kinina bafana. Kukhona amaplanethi ayi-8 ohlelweni lwelanga. I-Mercury, i-Venus, umhlaba, i-Mars, i-Jupiter, i-Saturn, i-Uranus kanye ne-Neptune. Ningazama ukufinyelela amaplanethi laphaya. Oh yes. Excellent. Amandla adonsela phansi yiwona enza ukuthi izinyawo zakho zibambelele phansi. Yingakho umuntu ojwayelekile egxuma kuphela cishe ama-0.5 amamitha. Ake sithole ukuthi ungagxuma kangakanani kwamanye amaplanethi. Kuzwakala kuthakazelisayo. Let's go. Yes. Wo, Dasha. Usanda kugxuma kahle njengoba ungagxuma eSaturn naseNeptune. Wow. Aha. I-Jupiter, le planethi ayinayo indawo eqinile, ngakho akunasizathu sokugxuma kuyo. Kodwa uma ufuna, ungagxuma ku-0.2 wamamitha. Ngifuna ukugxuma ngiye enyanga bese ngibuya. Oh yes. Cishe. Aha. Oh yes. Ivan, ungagxuma. Yebo. Bafana, asidlale inselelo eyahlukene ngamaplanethi amancane. Kuzwakala kahle. Masikwenze. Oh yes. Let's go. Ngizobuza imibuzo mayelana nohlelo lwelanga namaplanethi. Kufanele uphendule kahle. Uma ungaphenduli kahle imibuzo, kufanele unqamule iribhoni kwiplanethi yakho. Unemizuzwana eyi-10 ukuphendula umbuzo. Konke kucacile. Yebo. Yebo. Ningakulungele ukuthola ukuthi ngubani ozoba ngowokuqala. Ake sinqume ngezinga lamadwala. Iphepha, isikere. Idwala, iphepha, isikere, thunga. Ngiyokuqala. Mangaki amaplanethi akhona ohlelweni lwelanga? Kukhona amaplanethi ayi-8 ohlelweni lwelanga. Kuhle, kulungile. Iyiphi iplanethi eseduze nelanga? Mercury. Kwenziwe kahle, Steffi. Iyiphi iplanethi ekude kakhulu nelanga? Hey! Uhuhu. Oops. No way. UNeptune. Iyiphi igalaxy lapho i-solar system ikhona? Okuthile ngemilky. Ngiyazi iMilky Way. Yebo, igalaxy iMilky Way. Manje, bhala amagama amaplanethi ngokulandelana kwawo. Kuqala umhlaba, bese kuba uMercury, bese uVenus, bese uMars, bese uJupiter, bese uSaturn, bese Uranus, bese ekugcineni uNeptune. Wenze kahle, Maria. Kodwa kuqala kuza uMercury, bese uVenus, bese umhlaba, bese uMars, bese uJupiter, bese uSaturn, bese Uranus, No bese way. ekugcineni uNeptune. Iyiphi iplanethi eshisayo kakhulu ku-solar system yethu? UMercury. Noma uMercury useduze nelanga kuneVenus. IVenus iyona eshisayo ku-solar system yethu. Manje iyiphi iplanethi esheshayo? Mhlawumbe uMars ubomvu kakhulu. Mhlawumbe kungenxa yokuthi ihamba ngokushesha. Ngeshwa cha uMercury. Le planethi inomnyaka omfishane ku-solar system yethu, izinsuku ezingu-88 futhi ithathwa njengesheshayo. No way. Oops. Ye yebo. Manje ngifuna ukukukhombisa umehluko phakathi kosayizi wamaplanethi ngebhola. UMercury uyibhola eliphinki, iVenus iyibhola lethenisi. Umhlaba uyibhola lebheyisibhola. UMars uyibhola legalofu. UJupiter uyibhola lebasketibhola. USaturn uyibhola lebhola. Uranus uyibhola lebhola likanobhutshuzwayo. Wow. UNeptune uyibhola levolibholi. Futhi iplanethi encane kunazo zonke ku-solar system iyiphi? UMercury, Futhi iplanethi enkulu kunazo zonke iyiphi? uJupiter. UJupiter. Usukwazile kahle konke ukwaziswa. Wenze kahle. Namuhla sifunde okuningi okuthakazelisayo ngohlelo lwelanga namaplanethi. Ingabe niyakulungela ukuqalisa amarokethi enu esikhaleni? Sawubona, Alice. Sawubona, Maria. Sawubona, Alex. Sawubona, Maria. Sawubona, Alex. Sawubona, bantwana. Sawubona, Tisha. Namuhla sinomncintiswano othi okukhulu, okuphakathi nokuncane. Yebo. Heha. Halala. Futhi uma niwenza kahle umsebenzi, nizothola ama-sticker. Ngakho, nifuna usayizi onjani? Noma yimuphi usayizi ngaphandle kokuba mkhulu. Noma yimuphi usayizi ngaphandle kokuba Noma uphakathi. yimuphi usayizi ngaphandle kokuba mncinci. Asikhethe iphepha sibone ukuthi uzothola usayizi muni. Ngikufisela inhlanhla. Hmm. Okuncane. Hhayi futhi. Okuphakathi ngempela. Okukhulu futhi. Ningakhathazeki bantwana. Usayizi ngamunye uyamangalisa ngesikhathi sawo. Kuhle impela. Kulungile bantu. Kufanele nilinganise usayizi wezincwadi zenu zokubhala. Futhi enezani imiphumela yenu kwabaxas. Kepha khumbulani, ninomkhawulo wesikhathi. Asambe. Kulungile, ake sizame. 4, 5, 6. Oh, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Phuthuma, Alex, asinakuhlulwa. 1, 2. 6, 7, 8, 9. Thisha, ngiqedile. Isikhathi siphelile. Wenze kahle, Maria. Umncintiswano wama-sticker futhi ngawina. Ngihamba phambili. Ungakhathazeki, kukhona eminye imisebenzi ethokozisayo ezayo. Wow, Kuthakazelisa. Manje, isikhathi somsebenzi wesayensi sesifikile. Bo. Lokhu kukhulu kakhulu. Kunejele eliningi. Angikwazi ukuhambisana. Shesha, shesha. Sekuseduze ngiqede. Thisha, ngiqedile. Wenze kahle, Alex. Sekuseduze ngiqede. Ngithole i-sticker. Umsebenzi wukusula isithombe sakho bese udweba esakho. Iwashi liyashaya. Uk, angikwazi ukusula lokhu. Irasela lami lincane kakhulu. Isikhathi siyaphuma. Bekulula kakhulu. Thisha, ngiqedile. Kulungile, bantu, isikhathi siphelile. Ubeshesha impela, Alice. Ngiyabonga. Ngilungele nami. Ngicabanga ukuthi sengiphelile. Yebo, owashesha kakhulu ngu Alice. Yebo, Siyakuhalalisela. ngiyabonga. Umsebenzi omuhle. Umsebenzi wokugcina owenziwe kuzoba ukwenza iprojekthi yobuciko. Hawu, ngabe uthini? Kuyini? Ngiyazi ukuthi ngenzeni. Nonke wozani etafuleni lami. Asisebenzisane ukwenza iprojekthi eyodwa. Umqondo omuhle. Niwina izitika. Oh, ngiyabonga. Ngiyazi, asifake umlingo othile. Isikhathi siphelile. Wo, kuphume kahle kakhulu. Ngiyazi. Tata. Tata. Kuhle kakhulu. Nonke nithola amamaki aphezulu kunawo wonke. Bo. Isigaba siphelile. Senikhululekile nonke manje. Sala kahle, thisha. Azikho izinto ezinhle noma ezimbi, futhi kungakhathaliseki ukuthi umuntu uthola izinto zosayizi bani, ngokusebenzisana izingane zinganqoba noma yiziphi izinkinga. Dasha, Alex, angikholwa. Ingabe kungumdlalo weTetris? Yebo, kwenzeke kanjani lokhu? Angazi, kodwa bekungukuqhuma okukhulu. Sizokwenzenjani manje? Hey, sanibonani bantwana. Kulungile. Masikungazinaki sengathi akukho okwenzekile. Oh, sanibonani bantwana. Kwenzekani? Oh, cha cha, ningesabi, angiyikulinilimaza. Ungubani wena? Kungani ulapha? Ngivela kwiplanethi yeTris futhi ngize lapha ukunipha inselelo ngeTris ukuze nibe yiqembu langempela. Kulungile. Kuzwakala kahle. Kulungele, kulungele. Inselelo yamukelwe. Iwuhu, halalala. Kulungile, nilungele. Let's go! 3 2 1 hamba. Sekuyithuba lami. Manje sekungokwami. Aha. Excuse me? Ukwenza konke lokho ngokungalungile. Oh yes! No way. Hey. Cha cha bantwana, aninakuziphatha kanjalo. Kufanele nixolise ngokushesha. Kulungele, ngiyaxolisa. Nami futhi. Ngicabanga ukuthi umuntu weTris wayelungile. Asinakuziphatha kanje. Bheka lesi simo. Siyaxolisa. Bantwana, nilungele ukuzama futhi? Bo, asinqume ukuthi ubani ozoba nesibopho sombala ngamunye. Umbala wami uluhlaza okwesibhakabhaka. Umbala wami uluhlaza. Ngizobe ngibomvu futhi ophuzi. 3 2 1 hamba. Let's go! Oh yes! Umsebenzi omuhle. Ngiphe uhi fi. Oh yes! Ophuzi umbala wami. Yeah! Umbala wami. Oh yes! Lombala ungowami. Didanisa, didanisa, didanisa. Tik 5. Wow. Wow. Oh yes! Let's go! Yay! Noma ingaba nzima kangakanani imisebenzi, singakwenza konke ngokusebenza ndawonye ngoba Ukusebenzisana kweqembu kwenza iphupho lisebenze. Halala, manje seningamaqhawe eqiniso eTetris.